Wafika lo muntu engicabangayo ya. Sawubona Magusha. Sithando sami. Njani? Awusizithando sami futhi. Uhamba utheni izolo la? Ngenzeni manje? Namanje usadla pizza? Dala kuvela kwababhizi emsebenzini mangiqeda kudla. Ngithi kuvela kwababhizi emsebenzini mangiqeda kudla and ngibuye late izolo. Mawubuya ungangitshela ukuthi sobuyile. Ngingena battery ngifika la endlini yazi ngizume ngenye indlela. Ngifika ngisuka emsebenzini ngingena battery. Ngifika la endlini ngicharge ifoni. Ngisayilindile nje ukuthi ikhanye. Ngize ngaphaphama mhlambe ngabe u-3 ekseni. Ngixolisa ngokulala. Ngixolisela ukuthi nje ngilalele into eyenziwa nomba. Ngixolisa ngokuthi ngilale. Okay. Ngingakaxoleli. Ngiyakuzwa ngixolela. Indawo ngixolela. Kwenze njani emnyango wami? Angixoleli because ngisekwatile. Ngifuna ukuncane. Ngiyaxolisa. Ngifuna ukuncane. Yabona-ke amadoda athi wena uyicrush yabo. Yayibona-ke le nto. Uhleze comment ulona. Konje ubani ngimazi ngiphakathi Shuthi niyazana. Shuthi niyazana. Shuthi niyazana. Musa cela ukuxolisa bakwatile manje. Shuthi niyazana. Musa ukushift indaba ukuthi izolo uhamba awusho ukuthi good night. Musa nje. Phuma nje. Angithi ngiyachaza ukuthi ngivele ngazumeka Nkosi yami. Sexolisile kuMusa nawe uxolisa kahle. Angithi ngisachaza ukuthi ngiyexolisa Magusha ukuthi izolo ngivele ngazumeka. Wayethi makaguda ngisizithando zakho. Okay, ngicela ukuqala phansi ke. Wazi mama, lalela. Ngiyexolisa ukuthi izolo ngivele ngazumeka ngasho ukuthi ulale kahle. Nami ngivele ngafika la endlini ngingena battery. Ngafaka ifoni echarging ngisalinde ukuthi ikhanye ngabe sengizumeka. Okay, ngithatha Angazi mhlawumbe ufuna mhlawumbe ufuna ngize lapho ngizoxolisa bukhoma na. Ngokwazi. Okay. Ungisi. Ngithola kahle. Okay. Ungisi. Funa ukublock. Hawu, ngiblokelani. Wangetha nje uyibeke ethubeni lokublock. Magusha. Angithi phela njengoba ngisho kanje ngithi mina angani uma ufuna ngize lapho yini ngizoxolisa. Kusafuneka sikixoxe ecaleni le nto ukuthi okay. Kuyeza-ke manje. Okay. Kanjalo kanjani. Soxoxa. Uyaphila-ke kodwa. Ngiyaphila ngoba sangibone wena. Sengizwe voice yakho ngikubona. Awuveli. Ngisalele ngisengubeni. Angigqokile so bathethe ngizama ukuvela kancane. Ngifuna ukubona abantu. I don't even My God. Ngisalele mina sekuseni. Yabo ukube ngifoni sengithi ngifoni kube ngitshelile izolo ukuthi sewubile emsebenzini ngabe nje ngila uyabo la ngemuva la Yeah. ngabe ngilapho ke. Okay, no. Kusase kuseni Magusha ngisalele.
angasho ukuthi buyiselwa kanjani-ke mina if ikhamera emuva ucocele bese kuyima omkhulu manje zenze phela ube mkhulu nawe. I don't know onakho Siyenzekile. uyanyanyisa nje kumabhungana ngazi ukuthi ufuna nasi sicela ungiblock and yasizoba ngumsindo uma ngi-accept abantu lana soba ngumsindo. Okay baba sizokhuluma ungakhohlwa ayibo cishe ngakhohlwa iphi imali yami ezolo Angithi ngisho ngathi sokhuluma eceleni. Ngisaniphelele. yabona uzosiphazamisa sikhuluma ngemali kithi abantu beya-request hayi zwit Alright. right oh ngihlezi ngena ku-life ungangeni namhlanje ngoba sewubona umuntu wami sodecide ukungena Awungi-accept wena Magwe. ucela uMathembi umblock yes Imblock wenzeni ma? umblock akayiphathi kahle ngihlezi ngiyiba live la ngi-request namhlanje waye-request Ngizomblock. ngiyabona iy'ngqondo zakhe ukuthi ziyaphi yebo umngane wami ubuye ngempela wekhanya yazi ama-comment ngiwabona ubuyile umngane wami uMathembi emazi umplosisi lo ukuthutha mara Le nto ntombazane leyana angazi babeyifakile imali abafana. ngibona abantu kuma-comment ngibona nakumavidiyo uma ngaphoste ukuthi ubuyile umngane wami Bekuphi kanti? ngazi ngathi account beyiphozile or something but ubuyile ngizoku-inbox hayibo ebuyile ja ayi guess who's back nayi la bang ngizomtext asho umngane wami Mathembi uzoza ngoba isikhathi la Sine-location. uzoza ngoba isikhathi Ngibona ukuthi kude kangakanani. from Pitori But if useGoli, if useJozi, 1 hour useJozi ne? angikhoni wekhanya ukuvula u-inbox ngiseselive uzosheka uma ngibuka it's 1 hour minimum Because angikwazi ukuya eJozi. IseJozi akukho juice ikuphi? Ungizine location. Ngizobona ukuthi kusafe kangakanani ukuthi ngiye khona. kusafe it's safe ungaphumi ngeJoburg uyabo uphume uthe Pitori uthi Midrand uthi Sandton bethi yaqhubeka kodwa awuya eJozi lapha Ungisine location ngifuna ukubona. okay uzonginika ucash or uzongifakela ekhadini Ngizokunikeza uma ngifika. Ukuqoma kwami nokuqoma kwenu akufani nathi niyabona ungalama kanje kungani mase kube ku-TikTok set friends white Zwite khuluma ngesiphazamisa nomuntu wami Uthi ngikhulume? uyasiphazamisa we are building here Siyabona. sezozama u-10 rand futhi umngane wami ngoba ziyithutha abafana bazophinde bemfakele ngosami imali akwanyidla umngane wami ngaleyale yawe Mathembi umngane wami bemfakele imali besisabangani ngaleso sikhathi lesi so ubengakangiblock ku-WhatsApp manje bephosta ama-status 110,000 from TikTok ngabona ngathi yabo TikTok So bekumngani wakho. umngane wami namanje umngane wami Okay.
angenziwa akekho mina umuntu ongamane ngikhathe off uma usesomngane nami nje yabona ngoba sithandana mina nawe sohlukana mhla sengithi ngiyahlukana ayeka nje uthi cha sesiyahlukana uzongithola kabi Uyakuthusela. uma thembi ngixoxela isitori ngangatshola ngakutshela ukuthi khona umngane wami ngangakutshela ukuthi khona umngane wami umngane wami ushola 2022 obeyibhuji yakhumbula ukutshela Yeah. so benokungibulaka kwabanye futhi ngatshola nomunye umathembi owebhuji nakhona isitabane ebhuji nina aningazi la masihlukana sathi siyayibulala Nento awusenzisa yona-ke nawe. wayechildish vele loya suke ekudaleni kwakhe nje ebunganeni bakhe vele childish so wangibhalela imessage ngisesikoleni msusu lowo okay wayethe mahlu sasenza isivumelwano uxoxe ye wena wakuthiwa love is blind ish asabonakala emathembi sasisikane yeso masithandana naye wayisika sasesenza kanje sathi till death angazi bani apart something like that kanti angazi ukuthi amadimoni azofika ngase ngenze mistake eyodwa mina umuntu wakhona wangitshela the way azoyibulala ngakhona umathembi wathi wangibhalela nespeech wathi wabhala imessage wathi mina ngizoyibulala uzochaza ekhaya ukuthi ngibulawe yini uyochaza nasemngcwabeni umathembi ngangimajina sengile phambi kwebhokisi sengiphethe imali Wawumenzeni wena kanti? loya muntu wayengafuni like yabo njengokuthi mathembi ungitholela lento engangisho ukuthi ungangishintshi mina ngifuna ukuthi uzongishintsha ungitholela ngi-social media ebese mase ngithanda nawe bese ufuna ukungishintsha uthi nguyena yena wangifica nomngane wami khona umngane wami sisizazona naye mangifika high school uxolisana so athi angisafuna uhambe noxosana ngokumfana ngithi njani angeke phela mase kufike wena bese izinto ziyashintsha all over the sudden uxosane bejwayele ukuthi bengidlala emqashweni the time so sijwayele ukuthi noxosane mangiyothatha ukudla ekhaya ukudla bengayithengi cross bengithatha ekhaya angikhaphe khane ezongugugisa kuma-plastic shuthi yena athi mawuye ekhaya ungitshele mina ngizogugisa amantombazane kuma-plastic ubuya khohlwa ukuthi uyintombazane akanamandla laba kaxolisana last day ngitshela umama ngithi fake i-gross aka-2 months ayifake igcwale ithi qhu ngimbizela ngithi sesihamba sothi i-gross imhlule endleleni uyambona ukuthi uyasindelwa so next time mina ngibuyele noxolisana ngekhaya phube indaba ende dala ngikhuza ngalo muntu ithiphetha ngiyibulala usale naye ngathi ngathi angatshola nesilima Ngisho zikhona into awumenzisa yona. cha kwakuyisithuza nje wayengaphilile yena nje ngathi naye futhi ngamtshela ngathi yabo uma ungayibulanga manje ngayimatch but ngaba ne-trauma shame ngangisho esikoleni for you so cause ngangimathi awucanga ngitshela ukuthi ngiyibulala and ngizoshiya inotechnique igama lakho ngayimagine ethi uzochaza emncwabeni nganginaklinga nomndeni vele ngase ngisho ukuthi ngiyobulawa but ngase ngithi le moment sengimile sengiyabingelela sanibonana emncwabeni uyibulele usibani ngoba mina ngimfebelile or ngimenza ngehlisa phosi Zikhona lento cha wayine ukuthi ngoba phela ama-lesbian mayethanda kakhulu ngingibona ngomngane wami mefeba kakhulu Manjani? Lapho ngivumelana nawe mina. umathe faka amazipho ayawafa lokho kucasuluke nawe uzunyani mesethe futhi athi ayaba yiplay akubonisa doti amabhilidi Kuthiwa banonshalant. bananishalandi but kukuthi ngoba nje phela laba bantu uqinisile afebefeba bakufebele ngathi awunabazali mabathe bayaqala bakufebela ngathi abanabazali lo muntu loyo wayefuna ukuyibulala uyazi wenzani dala nesikole sesatenda amaklasi sasiqala ukutshelwa ngo-20 satshelwa late ngo-2021 so kusa-attendwa singaqedi no-2 weeks wezwana umathe ngoba ngisho ukuthi mayethe ayathanda kakhulu umuntu
ubehlala ngasesikoleni before esikoleni, so benokungilanda konje masizolanda athena uklasa lethu. Wangihlangabeza sahamba saya esikoleni. Walinde ukuthi kugcwale, waguqa wathi uyangipropose. Ngahleka ngaze ngaphuma ngegate. Nesicefo ngiyabona-ke leyo hayi. Wayengangitsheli. Ngahleka ngaze ngaphuma ngegate, angikathendanga nangalelo nangalelo. Ngahleka mshiye eguqile khona lapho ngaze Bathanda amehlo abantu angithi lapho. Bathanda amehlo abantu. too much yabo. And ngimbuza ukuthi wena sekuyini-ke manje lo usuyenza? Hayi, ehlala gorgeous. Sithanda izinto ezikanjalo. And you must read the room before you propose, man. Hayi esho manje ukuthi khaxa ngering. Nering yakho nayibona ukuthi iphume necklace namacicile. Njengoba nahlukana-ke ukuba mhlampe wayeproposile ngempela. Yayobizwa ngani leyo nto leyo? Abanye ngibone nabantu bepropose bengashadi. Yeah, kodwa qinisile. Sekuyoba i-divorce, ngibuya kwi-divorce. Yebo uThathu ngisebenza eHickleback. Wabelekela umshado. Ngisebenza eRathanda umkhize street wewaba. Yingakho nje angawufuni umshado. Angifuni kwamampela futhi hayi angifuni Nkosi yami. Yabona umathemba ukuthi uready for umshado ngilahle ibhoza yami. Angifuni le yanto Nkosi yami. Akusiyo isibibisa kabi. But mani sengibizwa ngoMrs mina. Hlanya kanje Nkosi yami. Ngehlise ibhoza. Ex-white abantu bani. Magusho wayo live ekuseni ngangalo. Khani ngizokhona yazi mangihleli kanje ngiyozela. Ngiyazi bazongikhipha phisi laba ngizokhona ukusebenza. Mara kufanele kube uMrs ngeke boss mina ngisho ukuthi mase ngina 40 something. Manje mangithi ngiyashada ngifebe emzini. Ngitshele nobaba bezala. Awuzithembi yini? Ngeke usathana uyalingana. Hawu phela usathane Magusho ngeke vele akulinge emzini. Futhi into ukhona izinto engaka experience ukuthi mangathiwa khona nje engakahlangani nazo. Okusamele ngihlangana nazo ngibona ukuthi cha ngakhona nokuyimela. Angakahlangana nomfana nemali. Lethe sengihlangana nomfana nemali ngise cela ama-vote khathaza ku-3. Umfana onemali bese ngimthola sengisemshadweni. Yabo manje kusamele ngibuka ukuthi leso simo ngizokhona ukumelana naso. Ngihlangana nomfana eNigeria sengisemshadweni bese ngikhani ngi-enjoy lapho. Angeke manje ngibuka ukuthi ngisengayiwamelana. Wena angihleki. ngiyakuzwa. But wena ngeke ngisho ngangishada ngengikwenzele ngise ngijole. You my right to die. Kumele mawusufikile senze yabona into leyo pende laba abayipenda lebusweni benze kanje ethi all to die for me. Ngisiyenza. Ngiyakuzwa. So uZwide-ke yena uhlala kuphi? And akangibingelelanga cabanga. Abantu bakho Magusho. Ngithi abantu bakho lo siso ngenhla wami ufikile la wangangibingeleli. Cabanga. Usuthi angimali azi mama kwanqumali usho ngiyabathanda abantu bakwaZwide mina. Hayi singaka that you might iron attend made you receive from insolent and vacuous people. Hayi wena isingisi singaka. Asivote lana wetshitshi.
ningalo. Hayi, Marcus, uthi ngivuka ngiyogeza. vuka my love. Uthi Yeah. bathi mafundla phethi bazokuvotela kanjani abantu abangakwazi. Awungifolo nokungifolo ngeke ngehlise ibhoza ngithi ngifuna ukubacela ngehlise ayikhehla. Molo fundi. Ngiyiswa ngishawa yuvalo. Ngangena othangeni ngitatase. Awengami udala ngomuntu. Ngizobuza manje. Ngithathe iy'khwama zami. Fundla ana hayi la ku-life wami ninosisa hayi la hambani niye kuniyodlala nodwa niphume la phumani thukana nobabili ngesingisi ngoba ngisabe isigisi sifunani la ngena ngizwa ngikhuluma isigisi sengizongibhalela insolent la xabana ngizwa nesigisi ngibangazona lesi nami ngishawa yuvalo izolo bengiculela ngoma le ethi angisazi ngiyofumela kanje namhlanje nami ngishawa uvalo mina mangeke ngayizwa ingoma ayipheli olimini lami the whole day ngizobe ngiyiqula ifebe zami ifebe za pu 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 okwenzani manje sithando sami bathukana la bathukana ngesigisi basho insolent insufficient fund mina nawe siyafundisana ngisanje nesigisi please help me money as well I have a smartphone and the wife ay yabona nje kanti usithole uzwe kuthiwa uzwe ngami sithole bakithi uthi mina uzwe yini sithole bakithi ithole ngathi sendaweni wrong la help with money kwanami ngisadinga ukheshwa ngemali mbongeni kumbe ngimaze lapho mbongeni ubaba yazi mina people ngiyazi ngiyabazi abantu abangifollowayo baba kaGush yathi manje mbongeni ngiyamazi baba kaGush right I think ukuphambanisa nentombi yasoluntu she deals with loans and finance hayi ngehlisa pause hayi mina ngabalana nayo imali yenu ngixoxela ngabalana nani ningalinge ebalulekile ngesigisi sisiwami ngi-right mark u-right mina vavake yini ebalulekile kahle isigisi sibalulekile bosa sibalulekile yabo nje isigisi sibalulekile bosa hayi kunzima la kuma-meeting la emsebenzini ngithula ngathi angikho ngoba ngisathi isigisi bekhuluma ngisho ngifuna ukubeka uvolo wami ngigcina lokhu ngivuma into engekho yabo ukubaluleka kwesingisi kube ngasifunda kwi-foundation ngabe manje bathi uma bekhuluma la ngishifunisele sibalulekile nje singalokho nje i-generation entsha ifundise ukusho isigisi manje uyasikhuluma already because angifuna akhule angasazi isigisi njengami ngehliseni mabhosa nani ndifundisana iy'ngane isigisi singalokhu nithi isingisi sibalulekile fundisana iy'ngisi ingane isingisi ingane ngalokhu it was about your food usho ukuthi awufakazi angisho lutho mina bangazi bazi ukuthi ngiyathula uqhubekela emsebenzini bamangali babebona ilokhu nje yami i-social page ukuthi kanti uyakhuluma lo muntu bazi ukuthi ngiyazithulela nje hayi khuluma ngiyazithulela nje hi Slindo Mr. S.A. Gumede who's that ngibiza ngegama iwandi ubani uma ubaba Gumede unjani baba Gumede
Ngiphile ntombi izolo nje ngilitshelwe nguwe igama lakho. Oh, utshelwe yimi igama lami. My name is Mbani Nhlapho and I'm the housekeeper. I love you Sisi Slindo. Ayibo wena ningangibizi mina ngosisi. Yo. Ngikukisa. Mncane kabuhlungu ubizwa ngosisi. Nengane yami ayingibizi nangomama. Please attend brief. Ayihloniphani bakwethu. So ngibizwa ngosisi etapa. Hi Sisi. Cha ningibize ngoSlindo nkosami. Ayihloniphani. Sanju ungikhulisa. Ngiyamazi Mbani Nhlapho. And I'm the housekeeper. Angisazi. Ukuthi lapha emkhona noma wakho ngabendlile. Ngapha indlala. Ngilapho kokwenza amanoku. And I can't eat my lunch now. Kusho ufone njani? Sincamo. Hi my love. Ngiyaphila mntase kunjani? Izolo cishe manje sicishe bafika ubefuna ukungisikena. Omunye sisa futhi loya ngempela ukuthi ungazi kancane. Uqedile ushowo lethu uBha ngicela omncane. Awuphaya ga. uBha kucela sesiyathandana naye. Uma kuthopha imali endaweni zabantu siyathandana manje naye. Happy soshada futhi. Eyilima yini? Ngoba ngathi ngingena phela benzani nomuntu wami. Bewuthini ngombe ngasho bathi? Bewuthini wesindiso? No, nama ngisho kabi Juma. Kusho ukuthi uyafika la. Ave ngithanda, ungithandelani? Yazi abantu bazama seso njalo, ngithandelani? Ey, abafana aba-strong. Mina ngakushiya ukhansela. Uyiphendule wena ukuthi uthandelani. Sangitshela no-Uber. Angizange endleleni mina. I'm an Uber princess. Darling. Yo. What's that? Ngiyangicasula ne. Niwe kawuni.
Sengenzeni nowebuhla. Ngiphethe kahle. Hayibo ngiyanicela guys. Laba bakhona la 50. Ngicela ku last post yami ningene niyo like le comment le engi reply ngiyanicela izihlobo zami. Then mawubuye uyabuya uthi done ngiyanicela iphume noma ngiyaphuma ngizale ngedwa. Cela ipost yami ekugcina. Last post engiyenzile. Le sound ethi yinakho ke uyangena ku comment uyayilike comment. La competition yaphela namhlanje. I don't know ukuthi bazo announce but i5 zinamhlanje. Uyangena kwi profile yami. Kwi video ogcina ngiyipostile. Ngireply kwi comment lapho. Uyangena kulo comment le like comment. It's an iPhone giveaway. So ukuzowina lo muntu lesimlakelayo. Uyangena lapha ulike comment. Thank you sis. Thank you Mdluma. Akusiyo yami mina yamngani wami. Ngiyabonga mamncane ngicela uye ngala lapha buye khona. Thank you Sithembiso Thwala. Nothing without you my love. Kan ngiyafuna ukuvotela akazakala kuqona now likes ikinga lo muntu osilandela ku 3.7 it is pendule leyo pin the comment ukhala kanti uthi sacela bengivotele ngiwina imoto ngeke ngayenzi ivideo kana ngiyabatshela ukuthi ngaza ngasenjini cause phela lapha khona ubani unoxolo kule moto ngikhaya yiye kwana ngoma kodwa ngwana ngoma ngiyabonga sana ngithi mina iyaya kwana ngoma wangena omunye owala iForce lengayimemulweni wakho wathi le moto ayiye Force ngathi ayiyaya kana kwesusa mama le moto iya kumngu ngathi ayiyaya ngana ukanda le moto iya ku Saliwa ngathi ngeke ngiye ngeke animkhuzanga usaliwa eshela intombi ngikhona ngithi wena nimfakela intombi zamatshitshi kana tshilanike lezi ntombi nifakela sikhona sizintombi animthuma usaliwa ukuthi ezingapha esibona nathi sabantu nimthuma eintombini. Okay sharp ngizokwenzela ivideo marangana cause la ku life bazoloku bethi will do angeke benze ivideo mina ivideo yokugcina nje ivideo yokugcina ngenze namhlanje sound ethi hey nakho dundu nakho uthi uyangithanda wena ngizokwenza uyongikhohla ethuneni sisi uyongikhohla ngifile uyangizwa ukuthi ngithini uyongikhohla in the front of the soil with the box on you closed eyes that when you forget about me when breathing now never forget me and kulowo moto leyo ngifuna wazi ukuthi yimina i-passenger princess ukufake
abantu engingabazi ukufaka ososo. Asikhe uzongithola kahle. Makusha lo ube wami ngishayele upha ahlala lapho ngizwe ngithi ngishoda ngomuntu mina. Angihlala ungihloniphi wena bhuti. Ganda hlanganisa uMakaguji noSally uthola imoto bakwethu. And ngayithola nje imoto. Yabo into ebengizoyenza yabo ukube ganda ubusikona right. Ngabe nje ngithema ngihola umholo wami. Futhi fuhlu plaza kusalokho kumele sithi 150 sethi ifaka benzobe nje ngiyifihluze lapha ya sikoni. Yabo sikoni uma ungakhuluma nobhuti into engakwenzela yona. Yabona sikoni into engakwenzela yona. Kucala amagwava echubani. Khona ubuyile ngizwile kuthiwa ubuyile umngani wami. Wangiblock ngizomchecka. Ayi ngizocela angazi ngizomthola phi mina. Cause ngisho ukuthi ubuyile mengiblockela ngimbona. Ngithola abangani. So thank you Westhando njalo ngazothi ngiyakusiza bese community society. Ngiyakubona lapho. Makuthi kade ngabona video yakho yesiZulu uxuba ezakhishwa umngane. Yesiso ezo3 ezakhishwa umngane. Exubi awuphinde utype emashantu angikuzwa ngilahlekile. But mawuthi ukhuluma ngomngane shokese nje ukhuluma ngomngane ngomsuthu akeve bolile. Ubolile le nto mfana. Uthi uyangithanda wena. Uqamba manga. Amayinga. Uqamba manga. Yewe mama. Hey nakoke. Kodwa sana lami afengithanda nami sana nami ngithi mina kade ngibona ivideo yakho utshela uba driver izindaba engakubuzanga. Angasathukile lo driver wangehlisa ngingakafiki nokufika. La bengiyakhona. Wathi cha sisingeke uzibulale kwanami cela ungehlele. Ngangibhadale ngekhadi wangehlisela lokho nje. Sisi ngisacela wehle. Ngisathi bengihlala wathi okay ngiyakuzwa but ngisacela uhlike. And ukhona umphathiwa lapha neda ngoposta because awunavava vuma wena wakwenzani kodwa akangithanda. Ngiyamthanda noma kwethu. Manje ngithanda uthando selobonakala kuCapitec kanti nani ngithanda inhloboni yothando le ngabonakala kuCapitec. Was serious. Babona abantu yabamba. Umina nawe sobabili senze izinto ezasebusuku kudala nje uyabamba. Kuleka izongena nje ifaka imali lapho mina bengiqala ukubona phathi ngivele ngakukhonza bakithi ungabusayeka ungabe nje usayeka ungikhonza nami ngikhonzini. Uzongikidnapha. Bamtsheleni ngami uSibanda. Uzweni ngami.
More boys eziwu-3 ngagezi bethi bayaqala nje ku-TikTok baya kusikele baphoxe ukuthandela lokho. Awemagusha wemshana umshana ngumazelaphi umshana khona. Oh, umshana ke wangithe ngihlangane nawe eJozi sengiyakubona umshana. Ngizaqala niye kwivideo yami yokugcina ningene kule video le comment engireply ku ningene ni like leyo comment bese uyabuya uthi dana ngithi ngiyanicela nifuna ngize ngidemand ngithi ngiyasho kahle nje ngithi cha nenze lokho. Hayi. Unamanga uyanga. Wait, hi you.
aningisendeleni ilokhu ividiyo yakhe la kabuye ngayo anginalona phela mina wangibloka manje ngibona ningisendeni khani ngizomjabulela ngithi ibuyile cha guess is back nayi that pen ukona konke mntanami bengenzela ukuthi ukhule kahle angikho nawe kuye kahle yizwi ngaphelele ejele ngazama ngahluleka mntanami umanje ngizibona ngesikhulu ehluleka azeka mnandi ukuthola ngikhathazekile futhi lapho ngabe ndlele 29. Okay. What you gonna do about it? I do. What you gonna do about it? I don't think this is totally wrong. I knew it. I knew it's gonna be difficult. Ntombazane uthi qiyelo keke man kuthi shi elo keke mane elo keke man elo keke man elo keke kona konke mntanami bengenzela ukuthi uphile kahle nawe kuye kahle yize ngaphelele ejele ngahluleka mntanami kumanje ngisibona hayibo Sing sweet Lavina. Wabona njani? Lapile amahangure wabona uma ucula yathangiphathe nokukhuluma kodwa ngiyakuthanda ufuna ukumfundisa ukukhuluma wena Thangweni ngivele ngikhuluma amagama amabili siliyoqhamuka
amagama amabili ntombi elokuqala ngiyakuthanda funa uyovusa umuzi laba kunjani Nongoma Nongoma yimi igama lami nguNongoma mina yini ungangibulali futhi